Iqembu iMK lithi kumele aphume aphele ePhalamende uNgqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu ngoba ungumuntu ongathembekile. uSenzo Mchunu makahambe aye ejele. Sikhathele uSenzo Mchunu unamanga. Umthetho wakhe ugcwele amanga, even inside the parliament. He always mislead iParliament. Ngesikuthola ukuphumula uSenzo Mchunu engekho ejele. Asingeke sikwazi ukulidwa uminister oqamba amanga, oqambela abantu amanga, ongawenza umsebenzi wakhe kodwa wenza umsebenzi wokungcola. Umengameli uCyril Ramaphosa uthe uzokwethula inkulumo ayibhekise esizweni ngesonto mayelana nalolu daba. Leli qembu eselivele limangalele enkantolo uMchunu lithi alikwethembi ukungenelela kukaMengameli. Cyril Ramaphosa is going to come in defense of Senzo Mchunu. There's no doubt about it. Because remember, Senzo Mchunu was his right-hand man in securing funding and in building support for his for the elections. Kusenjalo uvele enkantolo ehambisana kanye nonkosikazi wakhe usomabhizinisi uVusumuzi Matlala njengoba ebhekene necala lokuzama ukubulala usaziwayo ezinkundleni zokuxhumana uTebogo Thobejane. uMatlala ungomunye babantu abasolwa ngumkhwanazi ngobudlelwane noNgqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu.